Sengixolisile Jesu. Usufuna ngithini? Ngize la nginesifiso sokuthi uManzuza abone ukuthi ngimthanda kangakanani. It's ending today. I'm sorry. Today is the day that I make my man commit to a wedding day. All right. Court 10 is in session. Judge Thenjiwe Khambule is presiding. Alutshela inkantolo amagama akho aphelele. Miss Sthembiso Mzuza. Alutshela inkantolo amagama akho aphelele. Khuluse. Tsembika igobe Mdletshe. Alutshela inkantolo ukuthi size ngani namhlanje. Yabona mom. Angiyena uma wakho. Oh, all right. This handsome brother. Asibuzanga ukuthi muhle mubi unjani isho into esize le Kodwa nkantolo. uyambona ngithi. Muhle kuwena. All right. Sathandana sisabancane. Singakabi nabo uboye makhwapheli. One engager 11 years ago. Still to this day, 0 OPW, akuna rogo, nothing. Still engaged, mara 0 marriage. Kodwa So, we Lord of the Rings. Lord of the Rings, Queen of the Rings. But now I want the real thing. So mina bengicela ukuthi wena usize lo baba lo. So he can set a date and we can do it. We can do it now. Go on your knees now. Now, judge. Kenta kenkulu nginom. Hayi unommeli wakhe mina. Mmeli. Unommeli wakhe mina. Okay. Okubalekile la. Inkuzimalanga le. Akuna time frame la ukuthi umuntu engage isikhathi esingakanani. Ahlala nje 20 years. Kuya ngokuthi umuntu omengage usafuna yini ukuqhubeka. Noma udecide ukuqhubeka nini. Yabona unama reasons akhe futhi angangeinkanyeze emafini. Angangeyihlaba zolwandle angababala kodwa ke singashoni la. Mnumzane Mdletshe ngicela ungitshele izathu zakho zokulinda. Yo. Your Honor. Yes. Ngiyamthanda uManzuza. Kodwa bengajabulela umshado hayi sex is hayi sex. What do you mean mungabe uthi i-circus? What do you mean? Your Honor. Yes. Yeah. Ama demands akhe Phezulu kakhulu. Sebelwilo malume bezama Phepheze. Yes. Yeah. Kodwa kuyinhlanga imo. Muka nomoya. My lady. Ubiza izinto Ningakhulu. phezulu. Yeah. Can you give me a list of what you want emshadweni le yenza kuthatha isikhathi eside kangaka? Yes. My wish list. Iroko lam. Ne? All the way from France. But Vera Wang. Designer. I-local designer kodwa edayisa passion. Cabanga. Manje Price. ibiza double. Yes. Intsudi my lady iyodwa ibiza 40,000. 40. Yes. Yabani isude ebiza 40,000? Afuna igo yimi. Yes. Look at me. He must pay. I am very expensive. But now, it's been too many years. Now it's too late for mama. Mama with a little baby. Too late for mama. Ngiyakwazi ukucula. Ayibonga ngiyamthanda. Ayibonga ngiyamthanda bo. My ngiyamthanda. Ebonga
ngiyamthanda bo. Yebo ngiyamthanda. Order. Asikho kwi-wood and mic la. So sisi, for 11 years you're trying ukuthi nihlanganise imali yengubo, imali yesudu, nemali yani. Everything. Catering. Phela there must be caviar and champagne for all the tables. My lady, awucabanga amakhehle sephuzi Caviar. Ayiphuzwa i-caviar yadliwa. Oh, Ayiphuzwa kanti futhi. So I'm not understanding. 11 years nizama ukuplan umshado. Exactly. When ufuna i-wedding noma ufuna i-marriage. All of the above, Your Honor. If you had to choose one, ubuzokhetha kuphi? Oh, the wedding. It's my big day. You only get married once. kodwa Hopefully. useke wa Divorce. yeah. Divorce. Usho ukuthini mayet once. Once. Once akawazi usho ukuthini. Nalo mshado wokuqala kwangowasenkankanka. Inkantolo. Manje La, njengani? ngifelani. Sisi, wena usebenza phi? Mina, I'm a housewife. Unayo indlu? His house is my house. Umuzi wakhe. Anishadile kodwa. Engaged for 11 years. So awuyona ke housewife because awuyona i-wife futhi awunayo i-house. You are unemployed. I-housewife umuntu onomuzi futhi umuntu oyi-wife wena uqualify kona kokubili. Fiance. Usebenza kuphi? Yeah. Kandi imoto. Kanti ngizohayiswa imoto. Wala malini? Mangibe nenhlanhla my lady ngiyabuya nawo 987 kodwa ke Oh, si steam down ngithola 907 rand. Asiyivale lento ngoba ngiyibona ukuthi yapi. Do you have anything to say? What are your exact demands? Today, when we leave here, mina bengicela ukuthi ungisize ukuthi this man must commit to a wedding day. Safuna ukuyibala lento. My fairy tale wedding. And then kukhona odinga ukutshela inkantolo? Your Honor. Yes. Ngiyamthanda uManzuza. Akekho ngithanda ukudlula yena. Mina yabona nganginkintsha my lady. Ngilala nebhodlela, ngivuke nebhodlela. Kodwa ngathi mase ngithandana naye ngavele ngamthanda. Ngayeka ibhodlela. Ngiyafisa mina shade my lady. Ama buzum zakha ntofo kamnandi. So if wena ubuka imishado yabantu ku TV uyihalele bese ucabanga ukuthi izokwenzeka na ku real life yakho, fa ube realistic about the situation yakho. Hayi izinto ezenzeka kwabanye abantu. Inkantolo iyashadisa, abefundisi bayashadisa, you don't need bonke lo brivivo zokhala ngabo. So, Puti, you have every right ukuthi umlindise. Ngoba vele noma nixoxe uyamlindisa. Walobola ngamalini? Engagement ayilfakile ilobolo. So awukaloboli? Sure. Ngafaka Ngamahala, Your Honor. For free. ngamfaka iring. Happy meal. Malini ring? Oh. My lady, imali ayikhona kodwa ngaba nenhlanhla yokuyithola Kula kipaket. ishepherd. Shebete 2.50 rand. 2.50. Sezizwile sihlambe ngakho ungashadi nje ukhuluma kakhulu nomlomo awuvaleki. Sisi, kunomahluko phakathi kwe-wedding ne-marriage. So, ngizokutshela ke mina ama-rules. Number 1, ingubo yomshado
kumele ibe u5% weholo lomyeni wakho. Okusho ukuthi wena yakhe ingubo yomshado akufanele idlule ku40 Okay, wayibona phi ingubo yokushada 40 rand? Abapha No, Phakemela nase China Mall ayikho. kakhulu bayotho Number 2, Thoba. thotshiswa. awushadi wedwa. So umnumzana uMdletshe has every right ukuthi athenge isudu ethandwa uyena ejabulisa yena endaweni ekhethwa uyena. Number 3, uma uthanda izinto fanele uye ukuba ivila. Uhambe nawe uyosebenza. Awunalo ilungelo lokuforce umuntu ukuthi fanele akhiphe malini. Umuntu uphelele, unezandla ezimbili, unenyawo ezimbili, zonke ziyasebenza, unane voice engaqhaqene nganawo amakhoma. Kahle yakhe nje ubuzongichithela isikhathi la enkantolo yami. Hambani niyobhala, bayabhalisana abefundisi basezayoni, kuyabhalwa nase Home Affairs, niye kuzochitha isikhathi. Mufuna indoda enemali, hamba ufuna indoda enemali. Ungalethi uhobo wakho la enkantolo ucabanga ukuthi sizokwenza imilingo. Phelile icala. Ngibona ngathi hambe kahle kakhulu ngithola umelo pelweni phezulu ngendlela eyisimanga. Yabona lo honorable judge lo. I feel like maybe she doesn't have a man. Awu sengizokhokha u40 for ingubo wakwayiswabi baba ibhageni enjenga. It's fine. Ngizomncintsha. He's not going to get anything.